yes Pirates siyayazi on top form inayo ilokhujana ipace yabo uzosuka apolice afika nimake emumva ahamba zawele isenta akhipha iphasi yanokusho nikhona kodwa ngoba veleke phela ke wena mdlali mina engimbonayo ukuthi uyi-competitive player of the season uhlezi inswempu pace ya 90 minutes okay ulenzile ufefu ucoach wakhipha uMahopa wakhipha uTito kwathi ukuthi uxega la bekumele capitalize iStellenbosch ibhale noma ngabe 1 goal cha kwaze kwafaka noNomtajela ofika walimala washintshwa futhi naye yabo ngoba bese singasafani yabona uma sesisefomini uTito uzonijaha if bekukhona lokhu uthi uhoto kusho ukuthi bezokwanda amagoli and enye into engiyibonayo la yabona iStellenbosch masingamxoxa uGavin Hunt phela uGavin Hunt indlela adlala ngayo I think old fashioned because iCape Town City nje isehlathini uyena oyirelegate but ngoba uGavin Hunt lento edlalisa iStellenbosch mina ngiunderstand ngeke bathi ufike uzopaka ibhasi ibhasi lipake phela and iba nama answers ukuthi mangilithatha ibhola ngilenzani